Kozo futhi ukuba siphinde sihlangane futhi sizoqhubeka sifunda izifundo zokuqala zoKristu. Ithemba ukuthi nawo lezi zifundo uyayithokozela usekhaya. Namhlanje ke sikwisihloko ses-12 la sibuka khona ukuthi ngubani oza kusindisa umuntu. Siye sabuka kuyifundo ezedlule la sibone khona inkinga yesono umuntu abhekane nayo, ukuthi isono simenza umuntu ahlukane noNkulunkulu, simenza umuntu ukuba ingqondo yakhe nokucabanga kwakhe kube kubi njalo. Ekugcineni futhi isono, umphumela wesono ukulahlwa esihogweni. So umuntu ke usenkingeni enkulu abhekane nayo kuyisono. Sibuka ke lana ukuthi ezwini lenkosi uNkulunkulu uthini ngendaba yesono. Kuyintokozo ke njalo uma sikhuluma ngalesi sihloko ngoba ila nami nathi sonke kufanele sijabule khona sibona umusa kaNkulunkulu nothando kaNkulunkulu ukuthi sibhekana nalenkinga yesono. Sinaye umlamuleli, sinalo iqhawe elikwazi ukusilwela nelizokwazi ukuba lisikhiphe ogibeni lwesono. Uma sibuka ke la indaba kaJesu, yabona masikhuluma ngenkosi yethu Jesu Kristu, sikhuluma ngendaba ebaluleke kakhulu. Nomhlaba esiphila kuwo, ababazi nababebukile behleli ikhathi babona ukubaleka Jesu Kristu. Yabona nje namhlanje mangithi u2016 u2020 or 2021 ngisuke ngichaza ukuthi ngamanye amazwi unyaka ka2021 la inkosi uJesu Kristu azala khona. Kusho lokho, kusho ukuthi umhlaba nje ababehleli ikhathi babazi ukubaleka kaJesu Kristu, babazi ukufika kaJesu Kristu. Asikho isigameko esibaluleke kakhulu kumlando womuntu ngaphandle kwesimo uKristu asenza ukuba amlethe uNkulunkulu ezemhlabeni azofela mina nawe. So ke sizobuka ke ikhambi lesono ukuthi umuntu ukuze asinde udinga ukuba abheke kubani. Ubani umsindisi womuntu? Ubani lo ozohlangula umuntu ebubini besono? Sibi isono, sizonda uNkulunkulu isono. Isono futhi siyamlimaza umuntu ngokwakhe. Noma enganakile yena ukuthi uNkulunkulu akakuthandi lokho, isono siyamlimaza umuntu ngokwakhe. Ayikho impumelelo uma umuntu ephila ehamba ngesono. So ke siyabuka ke la ukuthi sisenhlanhleni enkulu kabi ngokuthandwa uNkulunkulu. uNkulunkulu ehlelile ngobuhle bakhe wabona isidingo sokuba kube khona umsindisi ozohlangula umuntu esonweni. Ukufika kaJesu Kristu kwincwadi esizoqala kuyo la incwadi kaMathewu 1 verse 21. Incwadi kaMathewu le incwadi ezizoqala ezine ze-New Testament zilanda umlando wempilo kaJesu Kristu esemhlabeni, efike Jesu Kristu emhlabeni, ukusebenza kwakhe. Ababhali laba abane baveza ngokusobala ukuthi uKristu Jesu akasuye nje umuntu nje njengami nawe, kodwa uNkulunkulu esuka ezulwini wehla wathatha isimo somuntu ukuba azosindisa mina nawe. So kuyinjabulo enkulu kabi kimina, ngiyathemba ukuthi nakuwe kunjalo ukuthi weza uNkulunkulu ezela mina nawe ukuba sisindiswe siphume ogibeni lwesono. So umbhali la uMathewu ke yena ubheke kakhulu ukuveza uKristu njengalo owathenjiswa uMesiya ezofika asindise isizwe, abuyise umbuso kaNkulunkulu. So abaprofeti babebhalile ngaye sukela ngalo Testament ukuthi uyeza uMesiya, uyeza umsindisi, uyeza lo ozomisa umbuso kaNkulunkulu wasezulwini. So ke uma esezozala kuKristu lesi simo ke uMathewu uyasiloba, uyaveza ukuzalwa kaJesu Kristu ukuthi kwaba kanjani. Njengalokho iprofeto zaveza ukuthi
uJesu uzozalwa kwintombi eyintombi nto engazange yabonana nendoda noma yahlangana nendoda. So uma sekwenzeka lokhu ke kwenzeka ke kwesifazane la ogama lakhe kunguMaria. So wayehlelile-ke ngalesikhathi ukuba uzoshada naye uJosefa bengakaqedi konke imfanelo zomshado eseyingoduso yakhe uJosefa la uMaria kutholakala ke manje ngumoya engcwele esezithwele. Uma esezithwele nangu ke uJosefa ubona ihlazo, ubona osokwenzekile, useyacabanga kuye ukuthi hey njengoba sekwenzeka isimo esinje abantu bazobuka ukuthi uMaria akaziphethe kahle. Ukuze icala lingayi kuMaria ake ngenze imizamo ukuba ngibaleke ukuze kuthiwa makuvela ukuthi uMaria usezithwele icala lingayi kuye lize kimina. So kuyabonisa ukuthi indoda le uJosefa kwakuyindoda eqotho, kuyindoda futhi engathandi ukuthi abanye abantu bathwala amacala. Wayenothando emthanda uMaria. So lana ke ngoba kwakuhlelo kaNkulunkulu sasingekho isono, uJosefa wayengenzanga isono, uMaria wayengenzanga isono, kodwa kwakuyihlelo lukaNkulunkulu lokuletha uMesiya lo owayethenjisiwe. So ke esezilungiselela ke la uJosefa ukuba abaleke, nayi ingelosi yavela kuyena ikhuluma amazwi la. Ithi ke la ingelosi mayisimbamba uJosefa, sifunda la kuncwadi kaMathewu chapter 1 sifunde siqala ku verse 17 or siqala ku verse 18 sigcinela ku verse 21. Ithi ke lana ukuzalwa kukaJesu Kristu kwaba nje, unina uMaria esemiselwe uJosefa bengakahlangani, wafunyana ekhulelwe ngomoya ongcwele. Kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo, engathandi ukumthela ihlazo, wayesefuna ukumlahla ngasese. Esazindla ngalokho, bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuye ngephupho ithi, Josefa ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMaria umkakho, ngokuba lokho akukhuleleyo kungumoya ongcwele. Uza kuzala indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ivesi esilandile la uverse 21. Uma lengelosi ke isimvimba uJosefa kulokho abekuhleli ukuthi abaleke, ingelosi ithi cha, lokho kwenzekile kuhlelo kaNkulunkulu, umoya engcwele kuye uMaria. So lo amthwele masibuka la kuyabonisa ukuthi uNkulunkulu behlelile ngesikhathi lesi uMaria esithwele. So uthi ke ungasabi ukumthatha unkosikazi wakho. Useyaqhubeka ke uthi uza kuzala indodana. Siyaveza ke lengelosi iza kuzala indodana, uzoyiqamba ke igama lokuba uJesu. So liyavela ke ligama uJesu ngoba nguyena oza kusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Kukhulu esingakucaphuna kuleli amavesi nje, kule sentence nje levela yokugcina. Uthi uza kuzala indodana, uyiqambe igaba lokuba uJesu ngoba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Sithola ukukhulu la ukuthi singabantu kahle hle bakaJesu Kristu. Akusho ukuthi ukuzala kwaJesu Kristu bekhomba ukuthi akusuwa umuntu nje. Phela umuntu wakhe umuntu uNkulunkulu. So uma uNkulunkulu emdala umuntu lapha kuGenesis chapter 1 verse 26 khuluma ukuthi uzodala umuntu lapha kuGenesis chapter 1 verse 26 uya 27, siyabona ngale ukuthi bathu
uverse 7 esemdalile umuntu, uNkulunkulu wayisebenza lapho kwakho umuntu. So uma kuthiwa ke uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuba uJesu Kristu ngoba nguyena ozokusindisa abantu bakhe ezonweni zabo, kukhomba ukuthi thina singabantu bakaJesu, thina sikakhiwe ubani? uJesu Kristu. Okuhle ke sikutholayo la ukuthi uma ezalwa inhloso yakhe, i-aim yakhe yini na? Ukuzosindisa abantu bakhe. Basindiswa kuphi na? Kule nkinga esibhekene nayo, okuyinkinga yani yesono. Isono yiso esimhlukanisayo umuntu noNkulunkulu. Isono yiso siletha ukufa. Isono yiso senza ukuthi umuntu aye ebhujisweni ingunaphakade. So nguJesu ke umsindisi wethu. Ukuveza ngokucacileke la ingelosi ukuthi uJesu lo ozozalwa uye lo Mesiya ozosindisa abantu ezonweni zabo. Uyakhuluma kanalokho uJohane, uma ekhuluma ngalokho asifune la uJohane 3 uverse 16 kuya kuverse 18. Iningi labantu lelivesi kakhulukazi uJohane 3 verse 16 bayalaza abantu kodwa abalinaki, abakuboni ukubaleka kwaleli vesi. Leli vesi iqukethe into ezibaleke kakhulu ukuthi uma iza lensindiso inama condition. So uthi ke la uJohane masifunda la ngokufika kaJesu Kristu, uNkulunkulu ubonise uthando ngokuza kaJesu Kristu. Lolu thando lenza ukuthi uNkulunkulu ahlele ukusindisa ebona ingozi esibhekane nayo. Uthini ke la kuverse 16, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Okholwa yiyo kahlulelwa, ongakholwa usehlulelwe lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Siyalibona uthando lwaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Khuluma la makhulunywa ngezwe kukhulunywa la physical things like mountains, grass, izilwane, kukhulunywa la ngumuntu. Makuthiwa walithanda izwe kusho ukuthi wathanda abantu abaphila emhlabeni. Uthando lwakhe luze lwamenza ukuba anikele, asacrifice ngoJesu Kristu ozoba umhlatshelo ukusindisa laba bantu ezonweni zabo. So zimbili izinto okufanele zenzeke ngesono. Either isono number 1 siyaxolelwa, siyabuka ke ihlangulo sethu la ohlangulayo umuntu osisizayo ukuba sisinde uJesu Kristu. Okwesibili, uma singekho ihlangulo noma ozosindisa, ukujeziswa, ipunishment. So kume into ezimbili ke kumuntu. Uma umuntu engakwamukela ukusindiswa okuvela kuJesu Kristu, kumi phambi kwakhe ekugcineni lo muntu uyolahlwa. Isono isijesu sayo so ukufa, ukulahlwa. So ke uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanikela ngoJesu Kristu. Kune condition ke khona la ithi lo sindiswayo yilona lo okholwa yiyo angabhubhi. So kusho ukuthi uma ngikholiwe uKristu Jesu ngamlalela, ngavuma ukulalela kwakushoyo, then ngizophuma ogibeni lwani lesono, ngizophuma ukuba ngilahlwe ekugcineni, angizubhubha. Icondition ithini na? Mele ngikholwe kuye. Ingakho ethi la ekugcineni okholwa yindodana kaNkulunkulu ukhululiwe kwisiqalekiso, ukhululiwe uhlenguliwe, usindisiwe. Kodwa ongakholwa indodana kaNkulunkulu ulahliwe. So kune condition ebekiwe la ukuthi uma mina ngifuna ukuthi ngisindiswe, fanele ngilalele uJesu Kristu, fanele ngithobele uJesu Kristu. Uyaphinda la uKristu mayesekhuluma ngokwakhe ebonisa ukuthi angeke siye ezulwini ngaphandle
kwakhe. So uJesu Kristu ke ungumsindisi wethu, ngaphandle kwakhe ayikho insindiso. Uthini la mase ekhuthaza abafundi bakhe emva ngaphambi kuba esezoyobethelwa, uyabakhuthaza la uJesu Kristu ukuthi bangalahli ithemba. Lokho okwenzakalayo kuhlelo kaNkuluNkulu. Uthini ke la mayikhuluma la kuverse 6, John 14 verse 6. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, kakho oza kuBaba ngaphandle kwami. So ke akekho umuntu ozoya kuBaba, akekho umuntu ozoya kuNkulunkulu. Abantu namhlanje bathi ziningi indlela eziya kubani? kuNkulunkulu. Hlala wazi namhlanje ukuthi uJesu Kristu indlela eya kubani? kuNkulunkulu. Ayihambi indlela nguMuhammad, ayihambi indlela nguLikhanyana, ayihambi indlela nguMuhammad, ngawo bonke abantu abakhona abamisa izinkolo zabo la emhlabeni. Inye indlela, abanye bathi uShembe uyindlela yakubani? kuBaba ezulwini. Cha, yinye indlela uJesu Kristu. Uma umuntu engamlaleli uJesu Kristu, engathobeli uJesu Kristu, ayikho insindiso. Ingakho mayikhuluma la umbhali la uLuka la incwadi Izenzo loba ukukhuluma ukushumayela kukaPetro, beshumayela la indaba kaJesu Kristu, beveza ukubaleka ukuthi kushunyelwe ivangeli. Ngalesikhathi abapristi babamisa abapostoli ukuthi bangalishumayela ivangeli, bangamshumayela uJesu Kristu osindisayo. Bayasho labapostoli bathi cha, ngeke salalela umuntu, thina solalela ubani? uNkulunkulu. Ngoba phela ayikho insindiso ngomunye. Angeke sithule sicabanga ukuthi khona umuntu ozosindisa. Ngeke uhulumeni ngalesikhathi ubaphethe kwaIsrael ubasindise ezonweni, uKristu kuphela. So abakwazi ukuthula, bavale imilomo yabo, bangashumayeli ngoKristu Jesu. Uthi ke la incwadi Izenzo 4 verse 12, ayikho insindiso ngomunye, ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimele ukusindiswa ngalo. Alikho elinye igama esinikezwe lona kuphi? Emhlabeni, ngaphandle kwegama likabani? LikaKristu Jesu. Angeke uye ezulwini ngaphandle kaJesu Kristu, angeke usindiswe ezonweni zakho ngaphandle kukaJesu Kristu. So kufanele namhlanje mina ngenze ngiqikelele ukuthi engimlalelayo uKristu Jesu. Wenze kahle wena umuntu omusha ebendlini yenkosi okuthobela uJesu Kristu, ngoba uyena okwazi ukusindisa abantu ezonweni zabo. Angeke mina ngakusindisa ezonweni zakho, angeke umuntu omise inkolo yakhe akusindise ezonweni zakho, angeke uPhapa waseRoma Katolika akusindise ezonweni zakho. uJesu Kristu kuphela indlela eyisa kuBaba ezulwini, akekho omunye. So lo esikhuluma ngaye okuKristu Jesu okumsindisi akazange enze nesono esisodwa. Yabona njengoba ezihlangulo sethu akuzange kutholakale icala kuyena, akuzange kwenze kutholakale isici kuyena. So unegunya ke ngoba usinqobile isono. Akakwazi umuntu ukuthi avelame athi hayi umsindisi wabantu kodwa naye isono lesu esibhekane naso siyamhlula naye. So uKristu wasihlula isono, akazange angene so ungaphezulu kwesono. So obuka kuKristu Jesu, ohleli uJesu Kristu, unamandla ke naye ukunqoba isono ngoba ulale uJesu Kristu. So sinabantu namhlanje abamisa izinkolo zabo bathi bahola abantu bayisa kuNkulunkulu. Labo bantu bangabafundisi bamanga, labo bantu bangabadukisi, ngoba akekho umuntu ongumsindisi womuntu ngaphandle kaJesu Kristu. Akekho umuntu onamandla okunqoba isono ngaphandle kaJesu Kristu. Ingakho umbhali uPaul ebhala abazalwane baseRoma chapter 3 verse 3 uthi bonke abantu bonile basele inkazimulo kaNkulunkulu. So wonke umuntu ngaphandle kaJesu Kristu ophila emhlabeni, akekho ngathi angaze ngasenza isono. So akekho kwenelungelo lokuthi uzothi abe umsindisi wabantu, abe umholi ozoyisa abantu kuNkulunkulu. uKristu Jesu kuphela. Sonke silandela yena. Sinabantu namhlanje
abamisa izinto zabo, bamiso inkolo zabo, bedukisa abantu bethi bangabasindisi bengasiba abasindisi. uKristu kuphela owumsindisi wethu ngoba akazange angene esoneni, wasinqoba isono, wasehlula isono. Uthini la uPetro mayikhuluma ngale ndaba chapter 22, sorry, 1 Peter 2, asiqayela ku verse 21 ukuze sithole kahle le ndaba, sigcine la ku verse 23. Ngokuba nabizela khona lokho ngokuba uKristu wahlusha ngenxa yenu, enishiyela isibonelo sokuba nilandele ezinyathelweni zakhe, ongenzanga isono, akufunyanana nankohliso emlonyeni wakhe, owathi ethuka akaphindisanga owathi ethuka akaphindisanga athuke, ehlusha akasongelanga, kepha wakunikela kuye owahlulela ngokulunga. So sibona ubumnene beka Jesu Kristu. Kuthiwa ke thina ke singamaKristu esilandela uKristu Jesu, sibuka kuye ngoba wahlushwa ngenxa yethu. So kusifayele kuba silandele ngoba uyisibonelo sethu, silandela yena. Why? Ngoba akazange enze isono, akufunyananga inkohliso nayodwa emlonyeni wakhe, noma ethuka noma kwenziwa into ezimbi kuye akazange athuke naye abuyisele back. Sinabantu abenza kanjalo, uma benziwa into embi nabo babuyisele lento embi. Mangithuka nami ngithuke, siyabona ukuthi kubi, ku-wrong ukwenza kanjalo. So uKristu ke uma ehlushwa akazange aphindisele, kodwa wanikela konke kuye loyo owahlula ngokulunga uNkulunkulu. So sibuka ukuthi ke amaKristu alandela uJesu Kristu, abafuna ukusindiswa impilo zabo balandela uJesu Kristu, hayi umuntu. Usenkingeni ke wena uma uzalandela umuntu. Namhlanje abantu abasahlolisisa umbhalo ukuchecka ukuthi lo muntu into ayikhulumayo ibuye ezwini likaNkulunkulu, nabalandela nje ngoba kunodumo, lo muntu unodumo. So kufanele sensiqikelele ukuthi thina noma umuphi umuntu okhulumela ukuthi ukhulumela uNkulunkulu, ukhuluma njengalokho amazwi kaNkulunkulu esho, futhi usuholela kuJesu Kristu ngoba uyena umsindisi wethu, akekho omunye, uKristu kuphela. Uyiwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zethu nezezwe lonke. Amazwi la aphuma kuJohane uMbhaphatisi ebonisa ukuthi yena akasiyo uKristu, yena akasiyo umsindisi, kodwa yena bezele ukulungisela indlela waloyo obethunywe uNkulunkulu, obuya kuNkulunkulu ukuba alungisele isizwe uIsrael ukuze balungele ukuthi nangu uKristu umsindisi wethu, nangu uKristu ozokwazi ukuba asiholele kubani kuNkulunkulu. Uma esekhuluma etshela abaJuda ngalesikhathi, uthi lithi izwi la kuJohn chapter 1 uverse 29, nangomuso wabona uJesu eza kuye wathi, bheka iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe, nguye ebengisho ngaye ngithi, emva kwami kuza umuntu owavela ngaphambi kwami ngokuba wayekhona kuqala kunami. So Molanda umlando labantu ababili, uJohane la uMbhaphatisi noJesu. uJohane uyena owazala kuqala, kwase kulandela uJesu Kristu. Usebabonisa ukuthi lo yiwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zethu nezabantu bonke. Akucabanga lesikhathi phela uIsrael wasecabanga ukuthi hayithi kuphela sihamba noNkulunkulu. uJohane uyakuveza la ukuthi lo msindisi akusumsindisi wethu thina kuphela, umsindisi wezizwe zonke, okusho ukuthi kuze uNkulunkulu la, akuzange umuntu nje. So usethi ke la, nguye lo bengikhulume ngaye ukuthi emva kwami kuza umuntu owavela ngaphambi kwami ngokuba wayekhona kuqala kunami. Uveza ubuNkulunkulu bekaJesu Kristu.
ingakho uma uqala kuverse 1 verse 1 lithi ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi waye nguNkulunkulu. Maliqhubeka umbhalo ufika kuverse 14 lithi ulizwi ke wambatha inyama, sehamba phakathi kwethu, sabona umusa wakhe, egcwele umusa nothando neqiniso. So ke siyabuka ke la ukuthi ke uJohane uMbhaphatisi uyamveza uJesu ukuthi uyiwundlu elizo sacrificewa for ukuphelelwa kwezono zobani zethu nabantu bonke emhlabeni. So ke lo akhuluma ngaye wayekhona ekuqaleni. So uNkulunkulu lo owehlile wazo sindisa mina. Uyalibona uthando loNkulunkulu nani? Kusuke umdali wami umuntu ongenzile, uNkulunkulu ongenzile aze kimina azosindisa mina ngiyisoni. Ingakho uPaul mayekhuluma kubazalwane baseRoma chapter 5 verse 80 uthi uthando kaNkulunkulu sikubona ngalokho ukuthi siseyizoni uNkulunkulu uJesu Kristu wenze njani, wasifela. Sibona uthando likaNkulunkulu ukuthi lungakanani, sisebabi singakaboni ngalesikhathi babengakanaki abambala babebona ukuthi uNkulunkulu ophakathi kwethu lo. Yingakho ebavula amehlo la uJohane ethi yiwundlu likaNkulunkulu leli elizosusa izono zethu nezabantu bonke. Siyambonga uNkulunkulu ngothando lwakhe, ngoba ngaphandle kaJesu Kristu mina nawe besingeke sisindiswe, mina nawe bengeke sihlengwe ezonweni. Into ebesilindele nje iyodwa, isihoko. So ke sibuka ke uthando likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usithanda kangakanani. Wabethela esiphambanweni, wathwala izono zethu esiphambanweni ukuze sisindiswe ngemivimbo yakhe. uJohane mayekhuluma le ndaba esikuyo ngale Petro, uma ekhuluma ngale ndaba kaJesu Kristu, uyamveza uKristu ukuthi not only ukuthi wayengenasono ekufanele simlandele sihambe enyathelweni zakhe ngoba kazangone, umveza ukuthi waya nasesiphambanweni ukuba ayolinyazwa ngenxa yethu, waba yiyo isacrifice, iwundlu leli. So babenganakile abantu, babethi bona benze okwabo, babethi baqeda ngoJesu Kristu mabemusa esiphambanweni. Kanti kwakuhlelo kaNkulunkulu ukuba kusindiswe mina, leyo sacrifice ukuze mina ngisindiswe, ukuze mina ngingayi esogweni, kwabe kuJesu Kristu ukuze mina ngisindiswe. Waba umhlatshelo, he became the sacrifice. Ehlangulo bani bonke abantu umhlaba wonke, kuphela umuntu maze njani ezomlalela. Sibonela lapha kuJohn 3 ukuthi insindiso izoza kimina uma ngilalela uJesu Kristu. So uthini ke la uPetro, sifunda la from verse, sigcine la ku verse 23, sizofunda la uverse 29 so 24. Ithi ke la 1 Peter chapter 2 verse 24, yena owathwala izono zethu emzimbeni wakhe emthini ukuze kuthi sesifile ezonweni siphile ekulungeni, oyena imivimbo yakhe naphulukiswa ngayo. Yabona lamazwi wathula nangale kuncwadi kuIsaya mayiprofeta ngokufika kaJesu Kristu lapha kuIsaya 53, mawufunda khona uverse 4 uya kuverse 6, kuvela lapho nakhona ukuthi ngemivimbo yakhe sithole ukuthula, sisindisiwe. So uIsaya wayeprofeta ngokuza kaJesu Kristu ukuthi uzoba yiwundlu, uzolinyazwa, uzobulawa ngenxa yethu. Uyakuveza ke la uPetro ukuthi wahlusha esiphambanweni, wabethela esiphambanweni ngemivimbo yakhe siphulukisiwe ngayo. Ukulinyazwa kwakhe, ukuya kwakhe esiphambanweni ezwa ubuhlungu, engenasono, ekwenza konke lenzela bani? Mina. Ngalishiya kanjani ukuthanda lungaka? Ngingawushiya kanjani ke lo musa ongaka? Ngingawudebesela kanjani ke lo musa ongaka uNkulunkulu angenzela wona? Uyinhlawulo yethu yezono zethu, uyisihlawulo sezono zethu nesezwe lonke. 1 John 2
verse 2. So ubonisile laphana uJohn uMbhaphatisi ukuthi uyiwundlu elizosusa izono zethu, not only ezethu, zezizwe zonke, abantu bonke. So uNkulunkulu wayengezelanga nje angithi uJesu wayengazelanga nje uIsrael kuphela, wayezele abantu bonke ebefuna ukubabuyisa kuNkulunkulu. 1 John 2 verse 2. Yena uyisihlawulo ngezono zethu, kungezethu zodwa kodwa nangezezwe lonke. So uyisihlangulo sezono zethu. He is our savior. Usindisa thina, hayi thina kuphela, nabantu bonke emhlabeni. Uma kuphela benze njani? Belivumela, belikholwa ivangeli lakhe. Ungumnikelo umhlatshelo wezono zethu. Ephesians 2 5 verse 2, sorry. Ephesians 5 verse 2. So uKristu Jesu uyini? Ungumhlatshelo wethu. Wazi la lokho ukuba azosindisa mina nawe. Nali ikhambi lesono. Yabona umhlaba wonke, ohulumeni bonke abafuni ukwamukela uJesu Kristu, abafuni ukumlalela uJesu Kristu ngoba uyena ikhambi leyinkinga zomhlaba. Namhlanje bahlele emaphalamende benza imithetho eminingi, abantu abangayigcini, abantu abangayilaleli, futhi lezi zinto azibasiza abantu esikhathini esiningi. Inkinga ikuphi na? Isesonweni. Bacabanga ukuthi abantu banekhambi lesono, kanti ikhambi lesono litholakala kuJesu Kristu kuphela. Ukuze ugovernment athuthuke, abe nabantu abaphilile, makaye kuJesu Kristu. Sikhuleka lokho ukuthi abantu bangamshiyi uNkulunkulu, baye kuJesu Kristu, ila ikhambi labantu litholakala khona. Ephesians 5 sifunda la uverse 2. Nihambe othandweni njengalokhu uKristu wanithanda, wazinikela ngenxa yethu, abe ngumnikelo womhlatshelo, abe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Sibuka uthando lukaNkulunkulu oluvelayo la, ukuthi uNkulunkulu la usenzele umusa wasithanda uKristu Jesu. Uthi ke masihambe kuPaula la labazane base Efesu, masihambe othandweni. Yabona, njengalokhu uKristu wasithanda kokwenzakalani, wazinikela ngenxa yethu. So kufanele simthobele, naye kufanele sihambe ngothando. Usindisa abanjani na? Njengoba ngishilo, uKristu akasindisi nje abantu nje emoyeni nje. Cha, kufanele kube nesenzo nami engisenzayo. Njengoba enze naye isenzo, wenzeni? Uzile, wazosacrifice, wazofa esiphambanweni, waba ihlangulo esokusindisa mina. Into mina efanele ngiyenze, kufanele ngiresponde kuthando lwakhe, lesendo sakhe. Ngiresponda kanjani? Ngokukholwa ivangeli lakhe, ngokulamukela ivangeli lakhe ukuthi wafa, wambelwa, ngosuku lesithathu wavuka abafile. Lokhu kubaluleka kangakanani kimi na? Ingenxa ukuthi uma efa kusho ukuthi ubesindisa mina, so uhlenge mina. So bekufanele ngabe mina ngijezisiwe, angisajezisiwe manje ngenxa kaJesu Kristu, sengihlengiwe, ngisindisiwe. Uma ngikholwa kulokho, ngimlalela uJesu Kristu, isono zami zizosuswa. Okwesibili, ukuvuka kaJesu Kristu kwabafileyo kulethani kimina ithemba lokuthi noma ngifa physically, ngoba phela ukufa lokho ku-physical ukuthi umoya uhlukane nomzimba okwabantu bonke. Noma ngizofake enyameni, umoya wami usuke enyameni yami, kodwa ngiyazi ukuthi uJesu Kristu ekugcineni uzongivusa kwabafileyo, ngiphile ingunaphakade. So ke nginalelo themba-ke, yingakho ngikholwa kuJesu Kristu, then insindiso ke iyafika kimina. So incwadi yamaHebheru la umbhali la ukhumbuza amaHebheru la ukuthi angamshiyi uJesu Kristu ngoba uye umsindisi wethu, uye oyisihlangulo sezimpilo zethu. Sifunda lana ke incwadi yabase amaHebheru, uchapter 5 sifunda la uverse 8 to 9. Noma indodana wafunda ukulalela ngalokho
ahlupheka ngakho, esephelisiwe waba yisisusa sokusindisa okuphakade kubo bonke abamlalelayo. Waba yisisusa sani na? Sokusindiswa kubo bonke abantu nje? Cha, kwabamlalelayo. Mina nawe sizosindiswa uma simlalela ubani? uJesu Kristu. Insindiso izofika kimina uma ngithobela ivangeli, uma ngilikholwa ivangeli. Ingakho mayithumela abafundi bakhe lapho kuMark 16 verse 15 to 16 uthi hambani ezweni lonke nishumayele ivangeli. Ivangeli yini leli na? Yindaba ezimnandi ukuthi yena Jesu Kristu uqobo wafa, weze emhlabeni waba ihlangulo, wabethe esiphambanweni ngenxa kabani? Yami nawe. Wase eyembelwa ngosuku lwesithathu wavuka abafileyo. Uthi ke shumayela lelo vangeli ke, okholwa lelo vangeli uverse 16 kuMark 16 verse 16 abhabhadiswe yokusindiswa. So insindiso izovela kimina uma ngikholela ivangeli, ngibhabhadiswa, ngingena emanzini, ngicwilisa kanye, mangiphuma sengisindisiwe, izono zami isusiwe. Angeke ke izono zami isuse ngingakakwenzi lokho. So lithi la noma indodana wafunda ukulalela ngalokho ahlupheka ngakho. Uhlupheke ngathi angithi. Esephelisiwe waba yisisusa sokusindisa okuphakade. From ngaleso sikhathi esiphambanweni uKristu efa kuze kuyiwe ku-judgment day, bonke abantu abazophila ngaleso sikhathi uma bethi bayasindiswa babuyela kulo igazi elachitheka 2000 years ago ngibala lesikhathi sethu. Lelo gazi elachitheka 2000 years ago likaKristu Jesu, uma mina namhlanje ngikholwa ngene emanzini, ngihlanganiswa nalo, ngisindiswa ngoba umntana kaNkulunkulu. So ke he became isusa sani sokusindisa okuphakade kubo bonke abamlalelayo. Usindisa bonke abeza kuNkulunkulu ngaye. Sibonise lapha kuJohn 14 verse 6 ushilo uJesu othi akakho oya kubaba ngaphandle kwami. Sibonisile ukuthi sinabafundisi bamanga bagcwele izwe abaqamba amanga, bathi bayini bahola abantu kuNkulunkulu, babahola ngeimfundiso zabantu. Awumholi umuntu umisa kuNkulunkulu ngemfundiso yomuntu, umhola kuphela ngemfundiso kaJesu Kristu ngoba uyena oya esiphambanweni. Yabo namhlanje mawuthi ufuna ukuba umsindisi womuntu, akuqaleke namhlanje uyeke isono. Akuqaleke namhlanje yabona labafundisi bamanga masingathi abaya esiphambanweni bayofake. Bayobetha esiphambanweni akekho nedwa ungavuma. Ngoba bayazi ukuthi angeke avuka abafileyo ngoba vele umqambi manga. Wonke umuntu esifundisa ukuba singamlaleli uJesu Kristu umqambi manga, uthunywe uSathane, uphethe ivangeli lokudukisa. So uma umuntu efuna ukusindiswa siya kuJesu Kristu kuphela, akekho omunye umuntu. Akekho omunye futhi osindisa ngaphandle kaJesu Kristu. Hebrews 7 sifunda la uverse 25. Umbhalo wamaHebheru la ukhuthaza abazalwane la ukuthi bambuke uKristu ompriest omkhulu. Ngakho ke unamandla ukusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye, lokho ephilela njalo ukubamela. So njengoba umsindisi, njengoba umpriest omkhulu futhi ebe yisacrifice yokuba sisindiswe thina, usemi ezulwini esimele thina. Uyabona? So unamandla ukusindisa. The power of salvation akulo ivangeli lokho akukhulumayo uPaul mayekhuluma nabazane base lena eRoma. Mawufuna incwadi yokuqala Romans chapter 1 verse 16. Ivangeli lingamandla kaNkulunkulu okusindisa. So uthi ke la ngakho ke unamandla ukusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye. So siza kuNkulunkulu ngoJesu Kristu. Uma senze kanjalo siyayithola insindiso. Uma silayela uJesu Kristu siyayithola insindiso. Ayikho insindiso ngomunye ngaphandle kwegama likabani? LikaKristu Jesu. Namhlanje uma wena obukayo ungakasindiswa, uma wena namhlanje ungakamthobeli uJesu Kristu, lungisa namhlanje ngoba alikho ikhambi lesona, alikho ikhambi lokulahlwa engunaphakade ngaphandle kaJesu Kristu. Thobela ivangeli lakho, ungahambi ngezifundiso zabantu.
Ayikho insindiso ngomunye. Insindiso tholakala kuJesu kuphela. Ngaphandle kwakhe akekho ongeza kuNkulunkulu. Linjalo iqiniso. Akekho ozoya kuNkulunkulu ngaphandle kaJesu Kristu. Khetha ke namhlanje ukuthi namhlanje uhambe nobani? NoKristu Jesu. Kholwa ivangeli. Mase ukholile ivangeli, ngena emanzini amaningi ubhaphathiso. Mawuphuma lapho usindisiwe. Wena mntana kaNkulunkulu sekhetha ukuthi ube sebandleni. Hlala ungaphumi. Ungalishiyi ibandla ngoba yindawo yabasindisiweyo leyo. Ukuze ukuthi uKristu mayibuye noma ukufa ukufica ukholwa, then usindisiweke. Siyambonga uNkulunkulu lesikhathi siphe sona, sengathi angaphinde futhi asibusise ngomusa wakhe sisafunda izwi lakhe. Inkosi imbusise. Amen.